ngikwazi ukugibela ekhumbini. Inkinga Kuvumbuka inyoka igibele kubantu. bayibona abantu abanye behle before istop sakhe. Ngoba le nyoka ivele isuke igibele kulo ihambe kubantu ikhumbi yonke. Angazi abantu kusho bangithatha kanjani mhlawumbe angazi. Ngakho ma. Inyoka ivuka eTexini. Mangagibela nje ekhumbini noma isemotweni noma ilaphi. Into ehambayo nje. Ama-passenger ayibona no-driver. Bayayibona. Vumbuka inyoka igibele kubantu. Manje sengisaba ngaze ngilinyazwa abantu ukuthi kusho ukuthi ingabe isilwane sakhe ingabe angazi ngathi into enjani le. Okay. Sanibingelela emakhaya, sibingela kuphi nanikhona. Nibingelela uMduduzi Ngwamkhwanazi, sivela kwinhlangano Ithuleleni. Sinibingelela namhlanje ke singapha eMaritzburg Odongazibomvu endaweni yaKapata. La khona sizobona ke umndeni wakaMkhize. Umama ke wake wasifonela ebika ngodaba lwakhe. So ke sithe ke ensukwini asihlele siza sizomuzwa ukuthi isondele eduze kwakhe sizozwa ukuthi ukhala ngani kahle kahle umama. Uyena yakuzosichazela ukuthi size ngani la ekhaya. Akuqalike lokhu ke ukuthi sibhekane nento kanje. Seke sabhekana nanayo. Kodwa ke nizoyizwa ngoba hlele sinani lapho ku YouTube ethi nako TikTok. Wazi amakhisi asiwenzayo. Sawubona dadewethu. Sawubona baba. Kunjani sisi? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Sizobani igama? Nomusa kaMkhize. Khona la eMaritzburg. Yebo. Uzalwa la eMaritzburg vele? Yebo. Dabwa kephi? Ekhaya kuseSkopo kodwa ngikhulele Ashdown naseJubeni ngase ngizokwakha endaweni yaKapata. Uwona Paul Uthuleleni? Ngifonele uThuleleni ngoba ngixakekile la ekhaya. Kusukela ngihlalela ngo2020 ngikhishwa izimo ezithile ke. Kodwa ngikaze ngibe nalenkinga engibhekene nayo njengamanje. Uzikhipha phi izimo? Ekhaya kithi. Okay, uhlala nobala? Ngihlala nezingane zami zamantombazane ezo2. Okay. 26 and 13 years. Yes. So ke ngazokwakha la ngilekele lo uma wami. So ngahlala la kungenankinga nje. Ngiqale ngahlala ngedwa ngoba izingane zami bezihlala kakhulu noma. Ngahlala nje ngedwa. Uma washona 2021. Uthe meshona uma ingane zami zabuya zombili ke sazohlala nazo. Inhlalo nje yaba normal njengokujwayelekile. Uthe kusuka nje ubuthi mawuhleli ukuthi ishazi. Uqale kwabona lo mncane ke athi makukhona umuntu othi ishazi. Ngithi aya ngimbona. Lokuthi ishazi sithi hayi ayikho leyo nto Thando ayikho into efana naleyo. Kuthe ngelinye ilanga sihleli nje la negenge yangala ka next door sasibuka ama movie. Kuvele nje la nje kulo sofa kube khona umuntu ohleke ngazi uthi ikhehla. Sibhekane sonke ukuthi selivela leli khehla ngoba esango likhiwe. Nezwe inhleko kuphela. Uyahleka nje kuphela. Okay. Hawu sibhekane ayi kuthi uba lo wenza leyo nto uthi joke ngoba khona umfana wayekade ehleli la. Hayi siziqhubeke sihlale avela aculeke manje. Acule ngathi ingoma yesiZulu. Hayi ngiqale ke manje nginotice ukuthi no konke wrong la ekhaya. Nimuzwa nonke? Simuzwa sonke la. Alright. Nginotice konke wrong la ekhaya. Kodwa angazi ukuthi ngizothi yini. Hayi iqhubeke lento kuqhubeke nje kwenzeka igameko. Masilele ulizwe ikhabethe lithi ba. Kodwa akho umuntu ekitchen. Uza ukuthi uyagoqoza iketela li-on. Liduma iketela lodwa. Mangivuka ngiyobheka akho umuntu. Mhlambe kwesikhathi ngimemeze ngoba umdudakazi wamlala ngala. Nokulungu wena loyo. Athi hayi mangilele. Ayi. Ngidideke nje ukuthi into ethini le. Ziqhubeke ke nje igameke eziningi ngithi ngiyabuya emsebenzini akho umuntu betohoza naye. Ngithi ngiyabuya ngithenge mhlawumbe 5 liter wejuice. Ngibuye nje mhlawumbe ungaka. Ngithi hayi ngeke noma kuthiwa niyayiphuza ijuice madoda seningayiphuza masisha kangaka badala ngikade nathi besingekho nje ma. Ayi ngibona ukuthi konke wrong. Ngelinye ilanga bese ngithi out ke ngenza amagwinya bacele ma usenzela amagwinya ke abantu. Ngibenzela amagwinya ngwabafaka eTupperware. Kuvele kufike omunye ke esiphathele izinto ezidliwayo bangabe besawadla.
lamagwinya. Ngiwashiye kanjalo savuka engekho lawo magwinya. Ila ngiqale kubona cha i-serious lento ekhona la ekhaya. Ngafonela ubaba wami ngoba baba usekhona. Baba, ngine problem lapha ekhaya. Sivuka ukudla kungekho. Okusepha emabhodweni kudliwe. Uma kungabolile uyabona ukuthi kwapunwa ngomunwe kanje ngezandla. Umuthi uyavula kubolile. Ukudla mhlawumbe kuphekwa izolo kubolile. Inyama mawuthi uthosa into ethoswayo. Mhlawumbe uyaphuma nje uyala empompini uyabuyisa ihlaza. Umuthi uxabhisa inyama uyabuyisa ingathi pinkish. Mhlawumbe yenkukhu ayisekho mhlophe isingathi pink. Ubona khona into wrong la. Ukudla esikudlayo njengoba sibathatha ukwazi kuba u10 kg yabathathu ngenyanga bashukela nempuphu nani. Yes. Ngikhuluma ngesigameko nje samanje ke saJuly ngithenge nje u10 kg abawu3 bempuphu. Mangathi vule emakhabetheni akukho ukudla la ekhaya. Ngoba asazi ukuthi kuthathwa yini. Kuningi. Ngithenge elinye ilanga ke umbhedo wami ubume uvundle kanje. Ngilele ngizwe umuntu engivusa angithinta la. Ngithi mangithi ngiyabheka amadoda amabili. Ayefana lamadoda ngathi ama twins. Emini Ebusuku. Angithinte kanje. Ngithi mangithi ngiyacikika ayibo amadoda impela lawo. Ubuntu bawo bafake ikhindi zamajini kodwa ubuntu buhlelo bala la ngathi kudabukile. Amehlo nje akhanya engathi amalahle. Ngivele ngivuke ngiguqe eduze kombhede ngithandaze. Ngithe mangiqeda ukuthandaza ngabona inyoka ezungeza la phakathi kwamaplango. Yazungeza iminyama bese izoba nomqolo ungathi ugold. Ngisho ngomthandazo nje ngavele ngasho ngomthandazo nje ngoba angiyazi into. Ngisho ngomkhuleko kuthi inyama sezizothi 3 kuseni. Ngithi awuthi ngizama ukulala ngoba ubuthongo nje ngithi qenti ngiphaphame. Ngilale. Mangithi ngiyalala ngizwe ukuthi hayi khonto ezayo la embedeni. Konje ngingayichaza kanjani esilayidayo. Ngithi mina ngabe yini lena. Ngikhahlele nginyawo. Uze ukuthi iyasuka kodwa iphindise. Ithema ifika lento ngithi ngiyakhanyisa mina ugesi ngikhanyisa ugesi. Inyoka. Yafike yabheka kanje ekhanda kumina kanje. Akuseyona le. Sekwenye engazi ukuthi isikhumba sesele. Yafike nje yaphefumula kumina yathi nje agastonke ngangakhulumi. Agastonke. Ngangithi mengikhwehlela. Kavaleka izwi. Ngithi mangikhwehlela kuphume nje into ongazazi ukuthi ungayichaza uzuthini. Ngisababaza lokho. Angazi noma mhlambe mina imagination yami noma kodwa ngithi ngilele futhi ngelinye lamalanga ngivuswa mama kasekho. Nogogo bathi usengozini ivuka njengamanje. Khuleka usengozini nezingane. Ngivuke ngithi mangithi awuma ubethanda ukukhuluma isingisi. Athi you're in danger. Wake up and pray now. Ngithi mina wathi pray now wenze njani? Ngithi mangithi asizongezile lamadoda like American. Athi ahlukumeza untombi umagcina wami ke bethi untombi. Athi ahlukumeza untombi. Ngidideke nje ukuthi ahlukumeza untombi hlobo loningikazi. Ngiqale ke manje ngimonithe. Ithi ingane yami ke isiyaya einsukwini Okay, sithombile. Akhaleke kuleyo nyanga ufuna einsukwini zakhe. Akhala athi mangiyafa la mangiyafa. Uphethwa ikhanda uphathwa ile iphathi le abdomen isinye. Athi ngiyafa ma. Hayi ngilonge imphuzo sakhe nje amaphilisi. Uthe mase kuqala ekufika ukuthi usho ukuthi kuyaqala.
kwaphuma inyoka engangocicane nje mangingalinganisi. Umakena ngaphansi. Le nyoka okokuqala yaphuma, uyalibona iqanda malibhoyiliwe, but la kwakungathi ihluli, leli hluli la cracker kanje, kwase kuphuma le nyoka iyabitoza la. Iyabitoza la phakathi, iyabitoza. Ngingakhombisa ukuthi nami ngiyithuka, ngithi nayo okay. Futhi ngifonele ubaba, ngoba khona-ke abakade sikhuleka nabo la ekhaya, ngibafonele. Bangiphendula ngenye indlela-ke eyavele ngathi le mpi yami. Ngifonele ubaba, athi ubaba ngeke ngikwazi nami ukukusiza. Ngizosizwa yini kanti? Ngikhuleka kuze kube namhlanje-ke izimo nje ziningi ezenzeka la endlini. Ngelinye ilanga mina ekukhumbini nje ngicabanga ukuthi ubona ukuthi lapha eShoprite la eDendale Mall ngihamba ngenyawo mina ngize ngifika la ekhaya. Yinda Ngikwazi ukugibela ekhumbini. inkinga Kuvumbuka inyoka igibele kubantu. bayibona abantu abanye behle before isitophi sakhe. Ngoba le nyoka ivele isuke igibele kulo ihambe kubantu ikhumbi yonke. Angazi abantu ukuthi bangithatha kanjani mhlawumbe angazi. Manake mo. Inyoka ivuka eTexini. Mangagibela nje ekhumbini noma semotweni noma ilaphi. Into ehambayo nje. Ama-passenger ayibona no drive. Bayayibona. Vumbuka inyoka igibele kubantu. Manje sengisaba ngaze ngilinyazwa abantu ukuthi kusho ukuthi ingabe isilwane sakhe ingabe angazi ngathi into enjani le. Okay. Ungixolele ma. Yebo. Not ukuthi mhlawumbe ukuthi ke doubting osichazela khona ukuthi ezinye izinto siyaqala ukuzizwa, especially lezi zinto lezi zama-satanism nezokuthakatha, izinto ezingekho expose kuzona, ezinye mangabe uzizwa noma uxoxelwa zona ziye zingakholakala ukuthi into enjalo yabo into kanjani. Yebo. But ke njengoba uyichaza nje manje ukuthi kuvuka inyoka eTexini, yabo, and I can imagine nami ngiyiphasile eTexini because sonke kufuneka sibanga umnyango sigxuma sifuna ukuphuma unless kumuntu mhlawumbe ongayisabi inyoka. Kuba bukhuni-ke ngoba ikhumba ngithi isuke isihamba vele. Uthola umuntu ethatha isikhwama ephebeza athi ubona ukuthi ngisengokwehlani, uyayibona leyo nto, unaleyo nto ethi ngokwehlani. Kwesinye isikhathi ehle before istop sakhe, kwesinye isikhathi abasafuni ngisho ukubheka emuva umuntu ubona ukuthi udriver nangariyethe usuke naye sesi-adjust isibuko aphinde asi-adjust ubona hayi naye akasaconcentrate-ile ekudriveni, use-concentrate kule nto ayibonayo. Naye angazi abakwazi ukuthi bangi-approach ukuthi uyayibona yini into eyenzeka kuwena. Ngicathi nabo bayayisaba ukuthi no. Okay. Khona into eyenzakalayo but asazi, abanayo indlela yokungi-approach. Kuningi nje okwenzekayo la kuleli khaya. Ngithi ngilala ngapha mina. Mntanami ngilala ngapha. Kumuntu okhulekayo kakhulu. Ngelinye lamalanga kufike yena ugogo wami athi 11:45 ube usemkhulekweni. Ngihlushwa-ke na izinto zikamoya. 11:12 ngenze njalo ngempela. Ngibe semkhulekweni. Ngikhuleke. Bangiqeda ukuthi nje amen. Ngivele ngibona amadoda la aguqile. Amboze ngey'ngubo ezimnyama. Bese lo ola egcineni kuphenqe kuba undodakazi wami lo mdala. Kodwa kwavele kwama indoda la phezu kwetafula yangaphezulu kwabo with the white robe ene-trim la ya-gold. Yathi uyangikholwa yini na? Kwathi nyampo yonke lento. Ngahlala kwaze kwasa. Recently nje bengikhuleka futhi. Ngakhuleka. Isimo engisibonile angikaze ngisibone kuze kube namhlanje angikaze ngiyaqala ukusibona. Ngikhuleke akaleli mntanami lo ngala. Hayi mangiqeda ukukhuleka ngizwe kukhalwa ngala kulolu dongo olungala. Omunye usho ngezwi elincane, omunye usho ngezwi elikhulu. Ngithi mangiphenqa leli khethini la ngala.
uma wami lokhalayo usesimeni ngingakaze ngisibone. Uyambona through the window? Ngiyambona. Okay. Uhamba nengane noma ngingayazi leya ngane ukuthi ngizothi ubani ngoba into abayiyona angiyazi. Ngiyazi ukuthi ngathi bayabantu but ababona abantu. Ngazi ngina explanation yale yanto. Bayabantu kodwa futhi ngathi yilwane. So kusho ukuthi nama ngikhuleka angazi lezi zinto ukuthi zazizokwenza njani noma ngizokhonjiswa something angazi. Kwadlula isikhashana kwanento ethi funda amahubo 91 uwafunde njalo 7 times kawafunda amahubo 91. Kuningi-ke okuvelayo. Umntanami nje uhlala la yedwa thina sisahlala naye lo mdala. Njengoba usuke ubona uma uqhafaza ugesi amehla akhe akhanya njengeglobe. Le party le efuna ibe mnyama ibe engathi idwetshwe nge-marking pen ithi kanje. Ngelinye ilanga ibe kube mnyama la this twine le the iris but lokho kuphakathi kube grey. Kuyashintsha ngelinye ilanga umfice lengala kulesi sicapha la phezulu elengala ebheke kuthina. Intombazane ingane yami. Ngenzansi uyinyoka. Ngenhla umuntu. Ubona physical. Mina ngiyakwazi ukumbona. Lona omncane na? Naye uyambona. Uma nimbuza mhlawumbe ukuthi kwenzakalani. Uvela athi oma bayagula noma usho kanjena. But siyambona emboza la. Thina sihlala kakhulu la. Uyayimboza khona igawuni kwakuyiyama ayithatha ngokusho ukuthi mhlambe iyamsiza ngoba inesigqoko. Siyambona emboza enza this sign. What sign? Enza this sign kanje. Okay, yes. Akhuleke ke kungabe uyakhuleka mina ngeke ngithi uyakhuleka ke phela. Kwesinye isikhathi aphuma me lapha ingoba icishile le phone bengizokukhombisa akhinyoka. Okay. Inyoka. Eyikha. Ayakhe. Wayikhande. Ubone sekunenyoka nje. Ubone sekunenyoka noma la endlini nomlaphi. Anibize futhi. Athi uzenza bona nansi inyoka. Nothi nithi ayisekho. Yakhiwa uyena. Okay, yini lethi sefonini uthi ifoni icishile besikhombisa? Icishile angakayikhokheli isikhane ezoyikhokhela. Inyoka akasanda kuyakha. Mamba black mamba. Nayishutha ngefoni. Ngayishutha mina ngefoni wathi kwasho ukuthi sengiyibambile. Ngayishutha ngefoni. Kuningi nje akwenzayo. Lesi sihlahla lesi siphakathi nendawo uzosibona khona ihlamvu elishila azishile zihlahla. Ngithema ngithi ngiyaphuma kwaphuma inhlwathi engaka emnyama. Ngithema ngithi ngisaqondana kanje yaphinda emuva yathi yaphela. Omakhelwane bayayibona lezi zinto enizibona. Abafana ngihlala nabo ngala bajwayele la ekhaya. Ngala uma wakhona usahamba nje angijwayele umuntu abantu engibajwayele bangale. Ngaphesheya futhi angiyena umuntu ohambayo. Abantu bendawo labo abazi ukuthi nibhekene sebesini. Ngake ngabaxoxela abanye nje abadala kodwa ngezwe ulimi engazange ngilithande ngoba badala ngangilindele advice. Bathi abanye babo ufuna silo somkhulekisa la ekhaya. Ebazi kahle ukuthi kusho ukuthi ubethwele usexakwe into zakhe. Sekufuna asizwe yithina. Okay. Ubundodakazi namanje. Angimasi ngifuna mama angimasi. Angithi thema ngifone ethi wena mntwana ngathi ngicela ukuthi sinifice nini naye. Wamtshela ngani? Ngimtshelile. Ngimtshelile. Ngimtshela uthe akaphenduli. Mntanami is a very reserved person futhi ohloniphayo. But nithe maniqala nje ukufona nithi senilaphi kade ubuze ama direction uvele wasuka wahamba. Ngathi mina how wathi ngiyahamba. Leso sibuko uthi asibeka uyena na? Sibekwa uyena nje lesi sibuko. Beyibuka nje kusona. Cha uyibuke kulesi sekamareni ewardrobe. Okay. But lesi sibuko
Angazi ukuthi sisebenza kanjani umthetho waso ngoba uma ehleli la, oh okay. Uma ehleli la, nakho uthi okay kanjani. ngiyeza ukuthi khona okungithintayo la. Uma ehleli la, uyahlala kanje, uthanda noma ukulala lapho, uthola ukuthi uyabona ukuthi udlala nazo lezi nyoka, uyadlala. Angazi kuyena shuthi ama-pets, mangicabanga ngazi, uyadlala, uyakumuva, umuzwa sethethe ethi sukani la, sukani. Mayelele la, umbone ey'thintitha ethi, ngithe yehla kumina wena, gibelelani, yehla. Uyasonta ma? Ngiyasonta. Okay, abazalwane okhonza nabo bazobhekana nayiphi inkinga? Bayazi kodwa futhi abakazi bafike. Waye ungabaceli bafike? Ngabacela. Bathini? Ba abantu abaseza namhlanje. Nomfundisi umbikela? Nomfundisi uqobo umbikela. Noma ngeke there's a need ukuthi mhlawumbe ngeze ngibize isonto ukuthi isonta kephi. Okay. Umndeni wakho ekhaya eZansi la bayasazi simo sobhekana naso ngithi. Indaba yomndeni ifana nento engekho, ngizosho kanjalo. Indaba yami nomndeni ifana nento engekho. Okay, ngiyabona family politics and dynamics akhona. Okay. Yes. Ngizamela ukuthola ukuthi i-support uyithola kubani kule nto obhekene nayo? Ngedwa nje. Okay. Njengoba usixeleze ethuleleni ofisa sikusize kanjani kule simo obhekene naso because khona izinto ezomthandazo, khona abantu bezizulu uhlukene sizongalithola mhlawumbe bathi siyakwazi ukukhipha into enjengalezi yebo. Ofisa sikusize kanjani? Ngoba nami anginayo ishoba bayokuthi lento isiZulu oyisatanism kodwa ibukeka both sides mawuthi uyibheka. Yes. Angikhethile esimene engikusona. Yebo ngumuntu mina okholelwa emkhulekweni. Kodwa esimene engibhekene naso akukho engathi angiceli. Okay. Ngibuka la amaplanga lapha ashile. Nawa afaka vele endlini eshile mhlawumbe sekwa apha uyabona kushile la. Kuthiwa yini umusi yini? Yebo musi. Nanka amaplanga lapha ashile la amaplanga. Kuzofuna ngixoxe kancane ke le ndaba yasekhaya. Kuzobe usubuza lapho. Ngihlushwe izinto zikamoya mina baba. Mabesho ekhaya bathi ubaba from birth nje ngiqala bathi from the age of 4 bese ngikwazi ukukutshela ukuthi nangosibanibani othi. But ngenkolo ebesikholwa kuyona kithi sikhonza ipostoli le yabasindisiwe kithi sikhule sikhonza lapho. Bathi omama befuna lesi sipho siqhamuke ngenkonzo, ngokwenkonzo mhlambe kuthiwe ngumprofeti noma ngumthandazi enjalo. Kuhambe kwahamba ke ngakhula nginalezimo ke ngiloko zenzeka phezulu kwempilo yami eziningi. Uma kuukuthi mhlambe ngizolinganisa kufanele kube khona uzothola umsebenzi. Bengisuke sengazi mina ukuthi uzothola umsebenzi. Yes. Noma ngabe siphi isimo soqhamuka. Okay. Kwenzeka ke ngo-2019 udadewethu omncane wavelelwa ingozi yemoto ekhaya ebaleni. Washayisa ingane yakhe ngemoto ebaleni ekhaya. Yadlula ingane yakhe. Ngase ngiyibonile leyo ngozi. Yenzeka ngabo 5 mina sengiyibone ngo-5:15. Iyakhalela uqheke konke emndenini wami. Ngaba late ukuthi ngimtshele. Angani mangaba late noma angazi angifuni uqamba mangangazi. Ngoba ukuthatha ucingo sithi siyamfonela wayesekhona uma sabe sesenzekile isigameko.
umama seseyixoxa le ndaba uthi uNomusa njengoba nisibiza nithi asiphuthume e-Eden Gardens ubethi asikufonele ngoba useyibone kabili ingozi ushayisa ingane yakhe ekhaya egcekeni. Manje sekwenzekile akusekho kuzokwenziwa. Kwafihlwa kwadlula. Ngasala ngingazi mina ukuthi kanti shuthi sengithakathile. Lesi sigameko sangiphendula umthakathi osebulala ingane yadadewabo. Ungizwa-ke ngingenamndeni. Bahlangana bonke-ke bavumelana ukuthi kusho ukuthi ingane ibulewe yimi. Kwaze kwaliwa impela. Ngilana nje ngoba ngaphuma ngikushawa mina ekhaya. Ngadinga manje. Okay. Ngizoqhubeka. Alright. Ngaphuma ekhaya esekhona uma ngishawa abafowethu nodadewethu kuthiwa ngibulele angifuneki ekhaya. Wathi uma ayi kufuneke leli khaya laseqalile ukwakhiwa. Kusho ukuthi aliphuthume leli khaya ngoba kusho ukuthi mangingadlula emhlabeni kuba nenkinga enkulu. Leli khaya-ke lakheka ngesizathu salokho nesizathu sokuthi bese ngiphethwe nayilezi zinto zesiZulu. Umuntu okade lekhuluma nami wethu ufuna ikhaya laqondana nalento-ke. Kwaphoqa ukuthi Manje lakukhipha ngayo ekhaya. Kwaphoqa ukuthi angizohlala lana-ke. Ekhaya ngilibeki nje mina baba. Okay. Hayi ngilibeki. Ngithema ngihlala akuphelanga isikhashana ngangena la ngo-COVID. Ngomlutho kwakusha la ekhaya. Njengoba kusho lamaplanga. Kwasha konke kwakula phakathi. Kushiswa yini manje ufaka umlilo? Kangiphuma uma benendawo edrobheni. Ngifike la ekhaya ngoba ngichazela ukuthi nginabantu abadala-ke nalesimo. Ngithi mangifika la ekhaya ngingena nje emnyango ngathi ugogoza ungalali la. Ngithi naye ngiyalala ngiphuma ngihlala isonto lonke. Ugogo Ugogoza lo mama mina okhuluma nami. Yes. Mangilokhuza mangihlala ayi ngilale nginkani. Ekseni ngizwe ukuthi hayi akukho into wrong. Athi ngithe phuma nengane usengozini. Kuzovutha la. Bifonela uma ngithi nangu uma wakho-ke manje ethi kuzovutha la. Ngazi kuzovuthani. Ngithatha izikhwama angibizele uma imoto ngihambe ngekhaya. Ngoba ngalesi simo sabafowethu ukuthi la ngikhona bayangishaya ngase ngihanjiswa ngemoto. Uma bese ngibizela umuntu ngitholela udriver ongithatha ngihambisa ngithatha la ngiyakhona. Ngahamba ngaye ekhaya. Kwasala kusha. Akubonanga noyedwa umakhelwane la kusha. Ngaze ngabuya. Ngihamba kulo sithathu. Kolesine, kolesihlanu ngafika la ekhaya ngomgqibelo. Ngafika kushile. Kushile konke, kushile. Lokhu nje onibonayo umuntu uqala phansi uyabhadanisa. Umlilo uphumelanga ngaphandle. Awuphumelanga ngaphandle. Yenze leswa umakhelwane ngazange babone umakhelwane. Intuthu phela yayikhona phezulu kwethayela. Nentuthu iyanuka ukuthi yindaba bengabonanga ngazi. Amafastela lawa kwakumnyama amakhethini engekho eshile ukuthi yindaba bengabonanga ngazi. Okay. Kwasha kanjalo-ke umuntu uqala phansi nje izinto-ke eziningi. Alright son. Okay, noma-ke ngingayena umuntu ohamba izinto zesiZulu but-ke phela nathi siyalalela sesisaba abadala. Ngoba uyayichaza le nto yakho ukuthi into yesiZulu. Yabo, ukhule vele unemimoya. Nginemimoya kodwa abazali bathi babefuna ngesayidi leli. Abazali. Usho uma wakhe usaphila. Abazali bami bebesho njalo nobaba usasho. Angithi nathi phela khona ukuthi ingane uthi uyayivika ukuthi ngokuthi mhlawumbe uthi uyakholela into kanje awufuni iwele lapho. But at the same time isisebhe mangabe sikhala enganeni.
Yabona manje lento ichazayo nje ukuthi kuvela abantu kanje bayakutshela futhi ukuthi suka, there's a danger ekhona, bayazama to reach out kuwena. Angisho ukuthi kubantu abezulu but nemthandazo noNkulunkulu naye is alpha and omega yabo. Yes. Imoya iyagezeka imoya. Ngizwile ukuthi uyakholwa usindisiwe ngithi yes uNkulunkulu ukhona. Iyakwazi ukuthi ke uma ubhilivela kuyena abanye abantu bakwazi ukuthi bagcine besindiswa baphulukise kuleyo moya yakhona but senze njengoba futhi ukuthi uyasonta but still lezi zinto ziyenzeka. Nabazalwane socela kubona isigoqo ukuthi beze bazokuthandazisa but abezi. Ayabezi baba. Maybe ke mhlambe not purpose ukuthi abezalwane mhlambe lezi zinto zakho mhlambe izona ezibavimbayo. Ngizokuthi wamtshela noSigqemeza wamcela. Yebo ngeke ngakhuluma kakhulu noSigqemeza. Ngiyakhumbula senza isholi yabantu abahlushwa yipoka kamasho. Engithe yazi umuntu ukhona nomunye usisi naMaritzburg but ngangazi ukuthi usho yabo. Wesho. Nakho usho kumina ukuthi noSigqemeza wambikela wathini. Waye umuntu ozofika noPastor bani ubhuti wakhe uSiduduzo. Yes. Waye umuntu ozofika. Ngiyacabanga mhlawumbe ubhizi umuntu obhizi akazanga. Ngiyahlambe babanjwa yilezi zinto nje obusho ngoba zangiveza lokho ngicaba ukuthi what a coincidence ukuthi ebandleni lakho abakwazi ukuthi bayazi ubhekene nani. Bayazi. Umakhelwane njengoba usho baningi osobatshela ukuthi kodwa still ngingedwa nje. Wedwa. Angisho ukuthi bhekona the side but hence ubutshela ama option awu2 kuwena ukuthi lento ikhona both side. Both sides but ngiyafisa phela iphume neside elilodwa ukuthi kufune ngenze njani ngoba ekugcineni ngiyayidinga isolution. Abantu bakathuleleni bayazoku-advise nabo babo ngoba lo mndeni wakamasho usizwe yona imkhuleko akubanga yenyanga imkhuleko nje abayithola ukuthi saba nabo senze interview nabo bashiya inamba senabo khosini babafonela abantu nje bathandazisa ngithi yabo mhlambe nawe uyothi usiza ngaleyo ndlela mhlambe nawe usizakala ngapha entweni zabantu but asazi asilazi kusasa. Impilo yami nje ijikile mina bhuti kakhulu. Ijikile nje ijikile. Angifuni futhi ukukhomba ngithi umunwe ngukhombe kubani cha ngikhombe umuntu. Kusho ukuthi nami phase le ngidlula kiyo. Deep down anembeza kwakho. Deep down. Uyazi ukuthi yini ngakusesa. Because iphathi yakho lo ihambayo. Letha lona abazali ukuthi babethini abazali kuwena sinesibheke nawe lesi. I know my path and I'm going to take that journey. Yes. Ngoba hence ikhona lento. Iyodwa into ekufanele ngiyenze ngiyazi. Kodwa ngikwazi ukuyenza phezulu kwalesimo. Kufune kudlule lesimo lesi. Bese ngikwenza ke lokho kufunekayo. Khona okufunekayo vele. Kuhle njengoba ngisho ukuthi ngeke ungasazi isimo sakho nomuntu esazi isimo sakhe. As much as kufika inyoka ukhona engafanele ngikusho nako kufikayo. Yabo? Ekufane mangidlulisa lesimo ngivume ngithi ngiyalapho la kuthiwa ngiye khona. Ngoba labazofonela abantu besho lokho nalokho but now sokwazi ukuthi mase ngithi mina ngimkhona. But ke kukhona konke sekwenzakalile. Izulu nomhlaba ladala uNkulunkulu. Yebo. Nemoya yonke lena ekhona. Ikhona phezulu kwakho uNkulunkulu. But ke akukho kungaphezulu kwamandla akhe. Akukho kuhlula yena. Angena umuntu okholwayo mhlawumbe ukuthi yabo nalo ngisho iBhayibheli mina. Mina ngiyilona ngifuna uqamba amanga. Ngiyilona leli nami engingasa kodwa makunje ngithi kuphi ukukholwa kwabantu engikhonza nabo nengikhuleka nabo nabefundisi baningi abefundisi engikhulume nabo. Angithi kuNkulunkulu ufuna ukuthi ube wedwa akubeke lapha. Bathi ubani ukuthi iBhayibheli unalo ubani indoda yamathumba leyo bani? Angithi phela isiyodwa. Yebo. Ngisho unkosikazi wayethi hey thuka lo Thixo wakho lo angithi yabo. But yayikuyi testing time angithi yabo ukuthi apply VV. This is my testimony now. Yes, that's why ngisho njalo angithi yabo mina angilona ikhona but ngiyamazi uNkulunkulu ukuthi ukhona. Mina ngihamba wonke amabandla ngaphandle kaSathenzebe mina ngeNazaretha. Wese sikhona indwange lapha engisula ngayo ngicela ungipheke. Ngixinene ithishi yangicinanisa. Uyabona manje? Yes. Ngincane ukusho nje because I don't want to say khona izinto engizwayo ufuna ukungi-affecta but nami ngade nayi into
ngibona ngihamba amakhala nje yabo ngizwa yabo nginoma ohlabayo but Cela ngisendlini ungene la. angikho eminyango Khona ngiphethe ebrown i-Vicks. la. Ngizo-apply i-Vicks lokhu yabo nje sixoxa nawe but mhlawumbe kuwabona ngibamba amakhala lokhu ngithi yabo because phela awukho umoya la sisendlini but amakhala Khona into oyizwayo. anokuhlabeka but-ke Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. hayi ngiright mina sisi mina mkhavadi njengoba ngitshela ukuthi mina ngimngephi akukho futhi ukuthi Angifuni ukulanda kakhulu. Uma bechaza abazali bami, bengifisa ubaba bekhona kodwa akuvumanga ngimfonele. Bayachaza bathi ngesikhathi sikuzala thina kuyofika wena kwaba nempi enkulu enkonzweni yabo. Ngaphuma ngesiprofeto Mabesha. Khona ubaba wangiprofetha wathi kuzozala umprofeti. Ucela omama nobaba balungisa ukhalo lwabo. Kusho ukuthi mhlambe sakufasta. Bayifastele leyo ngane ngoba leyo ngane izobhekana nezimpi ezinkulu emhlabeni. Futhi izoba usizo emhlabeni. Uthi ubaba mayichaza lento uthi wazalwa washiwo negama wethiwa kwathiwa kuzozala uNomusa. Wathi mawuzalwa wazalwa uthi wazalwa imizi yawu5 wazwa wangikhombisa nje ifikela ekhaya wathi omunye umuzi wawula ngenzansi kaphakathi la eSnathingi uthi yafa imizi emithathu kwasala abantu ababili. Isifikile kwena into no hayi see uthi kwasala labantu ababili. Labantu ababili bane purpose ekufuna bazoyifeza la owayiba prophetile wayeshilo. But siyahluleka kushuthi thina understand the purpose esizele. Mina ke I'm trying to ngizothini ukuyilandela okunye sengiyakwazi ukubona ukuthi okusho ukuthi you decide siswami by not taking the interview too long khona lapha sana khona you will decide part yakho yayazi ufuna kuyihambe and uzoyihamba wedwa noThixo wakho ngabe uThixo wakho ingaba amadlozi akho whoever lo ozoyithatha thina will only support you once you've chosen but-ke siyabacela nabantu emakhaya ukuthi bakusupport nokukulekelela abanga-understanda kangcono isimo obheke naso ukuthi no sesimagule simo sikanje nakho abheke nabo futhi bangafuni ukuthi be-impose ama-beliefs abo phezu kwakho. The only job ukuthi baku-advise angazi noma sizoyishiya inamba yakho uma befuna ukukuthinta but-ke ifoni nayo nje ubusilandela uyangena ku-YouTube yethu uyakwazi ukuthi ubukela ngithi yes but angikuvimbi uma ufuna ukushiya inamba yakho ufuna ukukusiza ungayishiya bafuna ukukhulekisa nabangakunika ama-advice bakufonele but-ke isikhathini samanje sokwaba khona ama-scam. Inkinga ileyo-ke ile kade ngenza nje i-case nje kasisi udlungulwe inyanga yangale eNanda yabo ukuthi nakhona nothi ukuthi ngoba phela sibhekene necase yenyanga yonke indawo the country the world is corrupt because emasontweni abafundisi babadlungula abazalwane inyanga zamasilisa ziyabadlungula abantu abazothwasa kuzona abasuke bezofuna usizo so there's no way that is safe ungayigaranta ukuthi mawula usaved so ke yikho ngisalo ukuthi mhlambe ngithi mas expose ama numbers akho singagcina mhlambe nakhona expose kwingozi yabantu abama scammers. Yes but-ke bazongena bayishiya bona inamba zabo mhlawumbe kube wena voluntarily mhlawumbe ukuthi ungabafonela but uNkulunkulu nje sicela ukuthi simshiye nawe kuleli khaya akulekelele akunike amandla nokuthi nansi indlela ufuna ukuyithatheke ndodakazi. Inzima before sivale khona ufisa mhlawumbe ukucela nofisa ukusho ilona nje usizo kubantu abathembekile nabasenobuntu ngoba bakhona abantu abasenobuntu eSouth Africa. Ngiyazicelela angikaze ngibhekane nento nje angiyazi ngiyayiqabuka noma iluphi usizo umuntu angathi unalo ngiyalicela because ukuhlala esimeni esinje eniphila from hand to mouth isimo engasazi lesi ngoba
awukwazi ukuthenga izinto ezilastayo because of lento la ekhaya. nidla nazo Kuyacaca ukuthi zona zidla ngisho okuhlaza. Ah, aziniphazamise mhlampe emaphuphweni mhlampe lawo ugcina mhlampe ngathi uyiphuphu nomuntu wesilisa especially naseyinganeni njengoba kuthiwa nje lo mncane Awukuphuphe baba, uyakubona kwenzeka. ulele nazo yikho neblamba ngisho ukuthi izimo eziningi lezi sithane zimo uTikoloshe Mkhovu Uyakubona nje kufika phezu kombhede ulweke nawe ngendlela olwa nayo, uyakubona kuqhamuka, uyakubona kuza kuwena, uyakubona. izingane zona Lo omdala aka complain, abantu abacomplainayo ithina nalo omncane omncane, because lo mncane ngize ngibona isimo ngoba ubethi mangabe kusho ukuthi kudlale ngaye lento ubone ukuthi she's pregnant. Mntanami ngimthathe ngimuse kodokotela ngimbuze uno boyfriend, kodwa bosi nami ingqondo yami ibona ukuthi hayi ubani yena lo no boyfriend, mawukuthi no athi no ma yini yabo nje udideke nodokotela mawuthi umusa kubona ababoni. It's a pity because we have this stubborn government osiphethe but not knowing le GNU yakhona inithiwa GNU yakhona ukuthi yona-ke izogavunishawuleni ukubheka phambili because yonke lento iyekele uhulumeni okade siphethe because ungena kwale moya le yamasathanizimo izipromote abantu ungena ko-TikTok whatever ufice inyanga ipromote emathuneni ivusa iy'poki yonke le nto ekugcineni izo-affecta abantu besifazane la bekuthiwa babhekene nesimo se-GBV funeka bavikelwe kanye ney'ngane but uhulumeni let it go yaze le nto yadevelopha yaze yabankulu kanje because nibuza nje khona ukuthwala whatever khona thina abantu besilisa we're not normally ukuthi ngingaphupha ngathi ngidlule umuntu wesifazane angithi yabo because most mawuza le mkhovi yakhona whatever uTikoloshe whatever bahlukumeza abantu besifazane ney'ngane sexual ukuthi kube sengathi zilala nawe embhedeni angithi yabo sisazoba sikhulu isililo South Africa Into enembobo nje ingena kuyona lento, into enembobo sisazoba sikhulu isililo le-GBV nje ukuthi bashaya abantu besilisa kunje kusazobhekwana nalempike manje ukuthi senze njani as a country kuyoze-ke whoever government yobe khona by then mhlawumbe kuphunyeka sekuye emazweni angaphandle ku-Afrika sekuyocela usizo khona because le moya eqhamuka ngaphandle bese swathi udlula inyanga nje udlula inyanga engaphandle Swazini but ihlala eThekwini isenanda asiyazi imoya ifika nayo but-ke sizothini it was our government but it's too late because le moya isikhona. Hayi kunzima ngifuna uqamba manga bhuti bami kubukhuni uyabona nje njengoba ngichazela mina ngiyomuntu kamo ngiyayibona izinto ize yabo uzwe ihamba kanje kuwena ihamba kanje emgaqweni uzwe ukuthi la uhamba khona angisaluki ikhanda ngoba kuba buhlungu mangabe ngilukile ngibamba nje lokho kuthi nje inwele ziqoqeke kodwa nje ukuluka nje ngibe nje fana namanye amantombazana ngisakwenzi because anganoma iyangihluthula ngiyadonseka ikhanda phuma emlomeni phuma okunye la emlomeni kuhlangane nokunye la ngaphandle kwenza inkonzo la kuwena wakwayiza into efana nale. No siyabonga sisi Hayi kulikhulu ngodaba lakho nathi sibonge nje uNkulunkulu ukuthi sithwalile saye safika la sizokubona kade sikhaleni. Ngiyabonga kakhulu kakhulu ukusukuma nje nize la ekhaya bebe baningi abantu engaya kubona kodwa niwukhethile lo mndeni wakaMkhize uNkulunkulu anibusise. Siyabonga South Africa siyabonga-ke niyaluzwa udaba lakaMkhize la kuthiwa kephi-ke Kapate Thandaza yeso sisabheke nalo nizwile siyacela-ke ama-advices enu akhayo nothi abhidlizayo because siyanazi phela abantu baphatha amafoni akubona bonke abasebenzisa ingqondo abantu bebaqhama nama-comment abhedayo nje anasti but-ke nalo usizo elibhekene nosisi siyacela ama-advice nemkhuleko akungamlekelela usisi ukuthi ney'ngane zakhe impilo yakhe ikwazi ukubuyela esimeni iphile njengabanye. Namhlanje-ke iMandela Day siqale ngapha Kapata kuthiwa saye eFrance kunodaba futhi nakhona esawuliphuthuma la sisi nakhona sime sibuhlungu esamvalela but siyakhona-ke njengamanje siyombona ukuthi singamlekelela ngani kule Mandela Day. Dadewethu siyabonga nisale kahle. Siyabonga nathi. Sale kahle emakhaya siyabonga.